Sanibonani ma-Afrika. Ake ngibuze la. Uma ngifunda la kwisambulo sokugcina esibizwa ngeQuran engcwele, ngithola ukuthi kuthiwa kunesambulo noma kunencwadi noma kunomqulu owathunyelelwa uYeshua indodana kaMariya. Uma ngithi ngiyafunda ngaye uYeshua lo, ngithola ukuthi wayengathunyelelwanga umhlaba wonke, kodwa wayethunyelelwe abantwana bakwa-Israyeli kuphela. Kodwa mangifika kwa-Israyeli, ngithola ukuthi akekho noyedwa umIsrayeli owumKristu. AmaKristu ngiwathola konke umhlaba lo, ngisho e-Afrika akhona amaKristu, kodwa kwa-Israyeli amaKristu awekho. Bese ngidideka-ke mina uma ngifunda lapha encwadini ekaMathewu 15 kuverse 24, uma ngabe ethi uYeshua angithunyelwanga kwabanye kuphela ezimvini ezilahlekileyo zendlu ka-Israyeli. Bese ngixakeka-ke mina ukuthi kuza kanjani umuntu athunyelwe kuma-Israyeli kodwa kungabikho noyedwa umIsrayeli owumKristu. Umbuzo wami wesibili oyinselelo manje ebheke kubo bonke abafundisi abakhona, bonke ababhishobhu abakhona, bonke abadikoni abakhona. Ngiphosa inselelo-ke manje, ngicela oyedwa kulabantu laba esengibabalile, abashumayeli, ogosa, ababhala, abavangeli, bonke o-archbishop, ngiyacela oyedwa ongangibonisa igama likaKristu eBhayibhelini. Angikhathali ukuthi King James Version, i-Revised Standard Version, i-Authorized Version, i-Douay Version, you name them. Angikhathali ukuthi i-New Testament, i-Old Testament, ongangibonisa nje igama likaKristu eBhayibhelini, ngizimisele ukuzinikela enkonzweni yakhe namhlanje, hayi kusasa. Mina ngibandazi, mina ngene ey'ntangeni, onganginika igama likaKristu eBhayibhelini. Ukhumbuleke ukuthi ngolimi lwakubo u-alphabet J akasebenzi. Angiphinde, ngolimi lwakubo uKristu u-alphabet J akekho. Olimini lesiHebheru alekho u-alphabet J. Ungezike kimi ungitshela ukuthi igama lakhe uJesu eliphuma kumaRoma, lelo akulona igama lakhe alethiwa abazali bakhe. Ngema-ke lapho.